Ngiyabingelela igama lami uNziko Sibongwandlu. Into engilethela kwisho namhlanje uma nodaba la lwempico abadala mayena ngosisi wangakithi kuthiwa u-Ayanda. Ngosisi lo umakhelwane wami kahle kahle futhi uyazwana nanosisi bami unakho ufika ekhaya. Manje sengibona ukuthi sengigcina imizwa yami ngaye kwanele manje ngibona ukuthi angizokhonfesa namhlanje. Because isikhathi eside impela ngizizwa ngale ndlela engizizwa ngayo. So namhlanje ake ngizokhonfesa impela ngoba Mboya benyathi. So usisi njengoba umakhelwane umuntu okade wamazi. Wena uqale nini ukubona ukuthi ayi ngeke ngathi imizwa isishintshile manje? Mase ngesikhathi eside impela ngamazi. Senesikhathi eside futhi nokuthi ngizizwa ngale ndlela engizizwa ngayo. Kuyikhona ukuthi bengizama ukugcina imizwa yami ngale ndlela ukuthi because bese kufana ngathi namanje kufana nomuntu osewusisi ekhaya. Ngoba uhlezi efika nengane ekhaya zamjabulela nosisi bami bamthanda. Uhlezi efika nje ekhaya. Kodwa manje ngiyabona ukuthi igcina inhliziyo yayiphakela. Awukwazi ukuthi inhliziyo yayiphakela. Nanokuthi yena mhlawumbe ngabuka le ndlela ukuthi mhlawumbe sengimjike esweni nje utshwala kodwa ngicela ukuthi uyazi ukuthi inhliziyo yayiphakela. Into engenzeka mhlawumbe nangoba ubale. Okay. Mawuthi kunesikhathi uzizwa kanje mhlawumbe usuphelile unyaka? Siphelile iminyaka? Ngingasho kanjalo ukuthi siphelile iminyaka. Iminyaka kozi noma ngasho ngithi iminyaka mhlawumbe eminingi kodwa mhlawumbe 2 years mhlawumbe. Ukhona kanjani futhi ukuthanda umuntu 2 years ungayithi vu wenza kanjani uyajola in the meantime noma uyayithiba umisa kanjani? Into eyenza ukuthi kakhulu ngiyakuthanda lo muzwa. Into eyenza ukuthi kakhulu ngikwazi ukuthi noma ngizizwa ukuthi ngiyazizwa ngale ndlela engizizwa ngayo ngigcina imizwa yami ngoba bekho umuntu engibambisene naye. Okay. Ukwazi ukuthi ke usibeke lo gozo ukhona into engibambisene naye noma mhlawumbe ngiyazizwa ukuthi khona umunye umuntu engibona ngathi khona into engizwa kuye kodwa ngiyazama ukuthi lo muntu lenginaye uyakwenza ukuthi ispace singabi bikho lesi samakhelwane. Ukuhamba ke kwaba nekinganyana manje. Lathimula ipenguini. Vele kwakhula kakhulu ngaqala. Phephisa. Okay. So ngokomcabanga kwakho wena uAyanda indlela umjwayele ngayo uma ucabanga nje mawuqagela uzoreacta kanjani nje bomlethela especially ngoba kunana makhamera? Noma ngeke ngisho ukuthi uzoreacta kanjani kodwa engakubeka mhlawumbe ukuthi yena ngeke ukuze kube into akayilindele le. Okay. Vele ngosichazile ukuthi sifana mhlawumbe sengisiza kwabhuti wakho uhlezi ufike ekhaya. Uyabona nje enza izinto zasekhaya nosisi bami yabo. Okay. Anginayo isho ukuthi kodwa into engimazi ukuthi lokho into angayilindele. Alright. Niyakhuluma ko WhatsApp noma ugcina umbona mayifekile? Ukhona noma ku WhatsApp asikho WhatsApp kodwa ku Facebook siya. Niyakuxoxa. Uthandani ngoAyanda ekwenza ukuthi ufune ukumpromoter from being umakhelwane to being umama la ekhaya? Ngokomthetho. Yabo nje ebuhle bakhe ngizoyibeka eceleni because ebuhle kuzoyibeka eceleni nje ibonus kakhulukazi umoya wakhe yabo ngiyawuthanda umoya wakhe kakhulu. Intombazane ehloniphayo yabona nje ukhuthele ngimbone futhi. Uthe kuyikhona phela ukuthi ke hey ngestress ukuthi angazi ukuthi ngizofika kanjani kuye. Ungasabi stress mfethu semahlale khona. Ngoba kube awunaso stress salokho ngabe unestress sokunye so nje stress asibaleki ihlale sikhona. Okay, usuready ukuthi simbone noma usanovala? Hayi uvala sis. Uvala sis, ngoba hlezi kukhona manje into enjenjani ekho ukuthi nami ngizama ukuthi ngoba njalo ukhona phawuda. Ngiyaphoqa. Osisi bakho bona bayazi ukuthi uze la nokuthi uze kuAyanda, bayazi ukuthi uyamthanda noma nabo kuzobe surprise kubona? Kuzobe surprise kubona. Kuzobe surprise ngoba bazokudada ngazi ukuthi bazokudada. Bayathathana. So it's right. Kodwa emagatseni benza kanjani manje bayabekujaji? Ngoba phela impilo le futhi ifishane. Impilo kodwa nje bona. Yazi ukuthi vele bazulu. Nekuzowathusa ngoba ngazi ukuthi ngeke. Okay. No, it's fine. Ake sihambe sobona ukuthi ijudgment izohamba kanjani. Sengijahile kwayimini ukubona ukuthi intokazi le izoreacta kanjani. Ngiyacabanga ukuthi nawe vele uzobula ngoba ufuna ukubona lokho. So assume ukuthi nawe kwayena vele ujahile ukumbona yabo. Idumile. Osanovalo ngicabanga isingoma yayo Lando ndinovalo but it's cool. Lizophela uvalo lakhe asambeke.
Kokhala katha khona into ekhala ikhala ngathi seduze kuphinde futhi ikhala ngathi sisekudeni Lutho mntakwethu ngiseduze kakhulu. Hello, hi, greetings and welcome to the show. Igama nguSinengwa kanene. But of course ngoba wena ngiyakwazi nje yami uyi-VIP yaselifini. Then you get to call me uAntoma 2K or 2K naye. Today I'm out and about in Durban. Ngilana nje town akukho nokuthi kunjani. Ngizohlanganisa abantu abasha abasibafuna i-young love but they wanna get together and be all right. Osiphalele namhlanje ubhuti ekuthiwa uNtiko uthi uthanda umakhelwane wakhe uAyanda. Asazi ukuthi uAyanda uzoyithatha kanjani leyo nto but into emnandi ngokuthi la ukuthi uzothola ithuba lokufind out. So ungabusaya ndawo. Stay tuned in, stick around and also follow us on social media platforms Select Africa TV yonke indawo. Remember to subscribe to this awesome channel right here on YouTube. Mangabe nawo khona umuntu ofuna sihlanganise naye ngokwezothando, cela usibhalele on the email address down below. Wenze sure ukuthi umuntu ufika usunaye already. Hayi ukuthi nasikutholela umuntu ozocrasha kuyena cha. Kumele ufike usune crash thina sesikuxhumanisa naye. Bona kwamanje asixhumanisa uNtiko noAyanda ngoba khona into ekhala. Ikhala kamnandi. Asangisayibona. Sometimes ngiyasaba usine kumele ngi-assist cause mina nawe kuyomele sigcine sithandanile. Select Africa TV channel and akukho omunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye eSpani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphile impilo soba two and please cela uvume tu cause mina I have a crush. Alright, mvukeli ngihleli nayo intokazi kuthiwa yinhle iyenze njalo igama lakho Ayanda. Hi Ayanda, unjani? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila nami, igama lami nguSinengwa kanene, ngiqhamuka kwi-company ekuthiwa Select Africa TV. So ishow esiyenza la nje ubona nama camera nje sikufake nama mic. Igama lohlelo I have a crush on you. So ngicela ukuthi uze la because kunomuntu othize obecela ukukhuluma nawe, umuntu omaziyo kodwa angivumelekanga ukuthi ngidalule ukuthi uba uzosurpriseka nje masumbona sekuthiwa thatha. So befuna uqale ngichecke nawe uqala ukuthi right singaqhubeka, are you okay? Yabo zonke lezi zinto enjalo. Okay, yeah, ngiright singaqhubeka. By the way ngiyamthanda lo mgqokile uBright Kamnandi type siyami. Ngiyabonga. So ngiyabonga ukuthi ufikile la wangipha isikhathi sakho, ngiyabonga ukuthi uzongipha indlebe njengoba ngizochaza and awazi wena ukuthi ngizothini njengoba sengishilo khona umuntu othanda ukuthi athi qaphu nayo kancane. So I just wanted to ngikubrief eqala before afike yena so that mhlawumbe mayifika ungeke udide ukuthi hawu manje kanjani ufunani wena la ngoba phela wena ubizwe yimina awazi ukuthi yena uyeza yabo. Yeah. Yes, but ungathatha guess nje ungathi sizeleni la with all the information esengikunika yona. Ish. Angazi ukuthi sizileni la but I think kukhona lo ufuna ukuconfessa lo engamazi nami ukuthi ubani. Confess into kanjani? On a crush na. Yeah! Hayi awuvala umkhukhu. Hayi awuvala. Yes, kukanjalo sithandwa. Angeke ngikwazi ke mina ukuthi ngisho ukuthi uba but usuzombona but bengifuna nje ukuchecka wena qala ukuthi ume kanjani kalapho. Nokuthi ngibhekeke nje ukuthi by chance are you married mhlambe, are you engaged, are you in a relationship? Phela ngifuna ukuthi sinyathele ithende zabafo mangabe ukuthi ukhona. Kumele uma ukuthi ukhona ngisheshe ngixolise nakuyena ngoba phela nawe ubungazi ukuthi uze la so that ngeke ngiqhathe naye mengabe ekhona. Sini status sakho somjolo. That's all my affairs man. That's all my affairs. I know, eso my affairs single. Okay, so semhlabeni ke khona single nakhona. Yeah. Okay, so akekho umuntu esimsukela nje basila. Yeah, ngisukela umuntu but ngisukela mina ke nje. Well, besides you ebistone ngitholile imvume ukuthi ngihlale nawe sengishelo lo ebeze bengayitholanga ipermission ukuthi yabo size sikhulume. Okay. Unayi type? Yeah. What's your type? Isekhani umuntu ngaphaphile nje. Umuntu ngaphaphile physical appearance, yeah, does it matter? Othe ukuthi nje kancane yabo like insizwe nje ezakele. Mawuthothe ukuthi usho ngomzimba ukuthi abe khona emzimbeni noma abe mude. Abe khona kancane ayikakhula ngabe istory laba. Okay. Abe nje. Yeah. Okunye akubalekanga umoya wakhe, personality, indaba yemali, ubuhle bakhe, awuna ndaba nalokho. Anginandaba ngobuhle. As long as uzokuphatha kahle. Yeah, as long as ngiphatha kahle nje naye nje
yabo nje kodwa umuntu ombonayo ukuthi yabo lo u-right yabo hayi umuntu ophaphile angisanomuntu ophaphileyo. Akaphaphanga-ke lo ngize ngaye namhlanje ngiyakuzwa nje uchaza and ngiyachazeka because uthi already kune-box alithikile enye nenye angazi kusuzobona nawe but ngiyazi ukuthi definitely akaphaphile so already we've got a match. Are you ready to see the guy? Yeah. Awuthukile? Ngithukile and kodwa futhi ngijahile ukwazi ukuthi ubani lo. Okay, ngoba ujahile angikwenzela izinto zibelula ne? Okay. We are getting ready to see the guy in 5, 4, 3, 2, 1 and action! Kanandi. Ngiyaphila njani? Hayi right nami. Cha, into enhle sikubizela namhlanje kunodaba sizama mfisa ukuthi sikhuluma nendlebe ngalo bejana la. Okay. Yeah, so into engilethela namhlanje ngale nje ukugula iguma ngifisa nje uhlala udabeni. Kuthini khona mhlawumbe nawe uthi understand ukuthi wena. So into engilethela namhlanje ukuthi ayanda sekunesikhathi eside kakhulu ngifisa ukuthi ngikhulume nawe mayelana nento le nami nalolu daba engasikele sidakhulu ayanda ngishishwa imizwa yakho noma ngilawule imizwa yakho ngiyazi mhlawumbe ukuthi into engiyikhulumayo engafika kuwena mhlawumbe nje into ekuzithusa kodwa bengicela ukuthi ungaxwayi ngalo ndlela. So mangibona wena ayanda ngabala kufuna ilanga mangibona wena ayanda ngiboni nje ayanda kuphela mangibona umuntu usisi mhlawumbe sengiphile naye but ngibona umkama amaphupho ngibona okuyisiso sami sengililanga ukuthi ngiyafisa ukuyibona ngempela ukuthi kuphela kuwe ayanda ngangifisa umuzwa wakithi. No, ngingaqedi nje ngifike ngexoxa ungena emlonyeni. Manje isizathu sokuthi ngibizele labantu bamakhamera ungilethelana. Ilento leyo ongitshela yona sithi wazi ukuthi wena ngusisi wakho mina nawe futhi mina ngikuthatha njengobhuti. Ngiyawuthanda kakhulu umbuzo wakho. Ngiyawuthanda kakhulu umbuzo wakho uzophendula ekuthina ngendlela ekuthini ngekhona ukuthi understand yabo. So into engenza ukuthi ngibize ngilethe kule show namhlanje ukuthi ngifisa uyiqonde indlela lento le engisiya singakhona ngayo mhlawumbe indlela wena ubaleka ngakhona ngayo yabo angawothi angisiboni isidingo sokuthi ngitshele intombazane ukuthi ngiyithanda mase ngibambisene nayo mhlawumbe mangase wena ungiphe ithuba lokuthi ngibambisene nayo ingakho mina ngilethela abantu ukuthi nawe ungalokho ube nombuzo ukuthi awu lento ngitshela yona ubanga ngabantu obatshela leyo nto engitshela yona namhlanje yabo angifuni ukuthi ube nalo mbuzo ufuna ukuthi ukhona ukuthi mhlawumbe ubone indlela omkhulu ngakhona kumina enhlizweni yami yabo ngakhona so ukuthi usufana sengifana nobhuti ngiyayizwa le but mhlawumbe uzo-understand nami ukuthi mhlawumbe uyakhona uku-understand ukuthi inhliziyo yayiphakeme yabo so nami hamba ngashile ukugquma imizwa yami ngale ndlela bese ngigquma khona sikuyisikhathi eside yabo so ilokho bengifisa ukuthi sibonisane ngakho noma sibe ngakho namhlanje. No, ngiyakuzwa kodwa angikholelwa yonke le mina angikholelwa because uyazi hlezi ngifika kini nje osisi bakho ngibajwayele nengane zakini ngijwayele so ayizwalisi leyo ukuthi mina sengakhona into engiyenzayo nawe mina ngithatha njengobhuti mfethu nje njengobhuti wami. Yeah ngiyakuzwa moyibeka kanjalo angiphikisi futhi cause indlela ebese siclose ngakhona nomhlawumbe indlela oclose ngakhona kubakithi yabo kodwa mina ngabe sengishilo nje ukuthi ngibona wena ngibona nje anda kuphela kodwa ngibona umkama amaphupho ngibona umuntu engiyogugela kuyena labo. Awucabange nje ukuthi osisi bakho sebengayizwa kanjani yonke nje lento ukuthi ngibajwayele mina maybe sengiyafika futhi sebethi squeeze kumina. Awucabange ingane zakithi singajabula kanjani ukuthi siqhubeke siphile nawe impilo yazo yonke. Angizwe uyazi ukuthi ingane zakithi zikhonza kanjani ngithi so bengicela ukuthi ngempela uyifake ezicathulweni zami yabo ungayibunga lelo sele empilweni nanokuthi mfethu ngiyaqala mina ngizizwa ngako ngokuthi wasani ukuthi ngadela ngishintsha uyami uqobo ukuze kujabule ngijabula ngibeka phambili impilo ngisho yami so yabo mase uziphi ithuba lokuthi mhlawumbe ubehlozi nami ngalo ndlela noma mhlawumbe uziphi ithuba lokuthi
ungiphi ithuba ukuthi ngikubonise ukubaluleka kwakho ngokumina uzoyibona indlela mhlawumbe ukuthi lokho engishoyo angikusho nje mhlawumbe ngisusele emoyeni but usuhambe enhlizweni yami ngiyafisa ukuthi umuzwa wakithi nawe mani yonke lento leyo ekhulumayo cha ngiyakuzwa nje uyakhuluma phela yonke lento ekhulumayo isukaphi and isukaphi yonke lento le ngoba phela uhlezi ungibona kini nje sibehave as ubhuti ubhuti ensisi uyicabanga nini yonke lento le ekhulumayo lolu thando okhuluma ngalo likufikele nini kahle kahle understand no sekunesikhathi impela sekunesikhathi ngizizwa le ndlela engizizwa ngayo ngawo kuyikhona phela ukuthi ngizama ukugquma imizwa yami ngale ndlela ebengiyigquma ngakhona kodwa ngicela ukuthi nawe uyazi ukuthi ingane engakhalifele empelekweni nami ngiyabona ukuthi kampela ukugquma imizwa yami ngeke uze ungisiza lutho ngoba egcineni kulimala mina yabo kade ngazizwa ngale ndlela engizizwa ngayo ngawo so angiceli nje ukuningi kuwe maphuzana and ngicela ukuthi ungiphi ithuba ukuthi ngikubonise ukubaluleka kwami angeke uzoyisole la ngayo ngalokho mina ntsika into engishoyo angiboni ukuthi isicelo sakho ngiyasamukela yonke lento eyenzekalayo nje isangithusa ngilandela abantu bamakhamera ungizela nesigaxa sendaba engayazi nje ukuthi ngiyithini so angiboni ukuthi singakwazi ukuthi kube khona into esenzayo mina nawe mina ngikuthatha njengobhuti and lokho ngeke kuze kushintshe ukuthi mina kumina ufana nobhuti wami nje ubhuti wami mhlawumbe ngashintshe uma usuyibona ngesibelami nempilo angikwazi osisi bakho bazongithatha kanjani osisi bakho yena-ke uma wakho uzothi nehlezi angibona ngifika lapha ngifika ngi-up and down nje yonke into i-right uma wakho nami ngimthatha njengomama mase sengukuthi sesiyathandana-ke manje so yonke lento le yabo ukuthi izoba khona inkinga ezoba khona no ayikho inkinga ezoba khona kuyikhona nje ukuthi wena uyinto oyitshela yona engekho futhi so ngibe ngicela ukuthi mhlawumbe ukhona ukuthi uyekhise wedwa mhlawumbe le ndaba ngabe mhlawumbe njengamanje ngiyazi ukuthi isakuthusa noma mhlawumbe into obungayilindele so lokho ngiyicela ukuthi mhlawumbe ukhona ukuthi ukwazi ukuthi uziphi ithuba ukuthi uyihlasiwe wedwa le ndaba kodwa ungakhohlwa ukuthi ngeke uyisole ngento ngase ngiphelele ithuba leli ngijabule mina ngifisa ukuthi ngikuphe hayi kulungile ngiyakuzwa kodwa ngithembisi lutho hayi kulungile into ngiyabonga isikhathi sakho ukuthi ukwazi ukuthi ufike la Nasenhlahla kakhulu kangaka manjena. Ayindaba manje. sesiqale No, ngifuna ukuzoniphazamisa kancane. Ngiyaxolisa abantu ukuthi ngingene ngaphakathi endabeni. Ngifuna nje ukucheck ukuthi kusahamba kahle yini. Ngithanda ukuthi ngifike ngishiya abantu ngibahlanganise bese ngiyahamba. What if seniyalwa la seniyashayana ngisaboni so ngifuna nje ukuzobheka ukuthi usase right awuhlukumezeki na u right awuhlukumezeki. Ni grand no2 ukuhamba kahle. Hayi. Khona ngasho njalo ayixabene impela ngoba amangcoko ayixabene. Kuyikhona ukuthi phela ke inongaboni ngasole into enjani kodwa ngiyathemba ukuthi usesozokhona ukuthi na iziphi izipho ukuthi eyihlaziye into le mhlawumbe uzokhona ukuthi ebuye ngesolami. Okay. So mangabe uthi akakahlangani ncam ukade thena sisithe usazocabanga noma uthulile vele impendulo on the spot no abengakafiki lapho benisa Bese ngafika ekuthini impendulo ngoba into emthusayo nayo yaqala into ebengayilindele ukuthi ngasipheme. Yeah impela. Okay. Uzizwa kanjani and ngoba ukuthi usubonile ukuthi ba angazi ngizizwe kanjani ngoba lo muntu mina ngimthatha njengobhuti wami so nje confused nje ukuthi bengalindele nje ukuthi ngawuyena since ngazi ukuthi ufana nobhuti mina so in a way you feel ngathi ubetrayile because of the bhuti. Okay. Do you ever think into kanjalo? I mean I understand you njengomuntu osazane nami I think ngabe ngifila njengawe uma ukuthi sikhule sonke besihlezi ndawonye ngithatha sobhuti wami nani but considering ukuthi phela kodwa vele ngokwegaza nihlobene do you think you'd ever change indlela ozizwa ngayo manje ngoba sekuconfessile ukuthi ufila kanjani noma into obungakaze vele uzicabanga because bungayitshela ukuthi kuzokwenzeka? Akazi ngicabanga futhi angiboni ukuthi ikhona indlela ikhona into engenza ngishintshe ukuzizwa kwami ukuthi ngimthathe njengomfowethu angizwa yonke nje into ayishoyo. Okay. Ukube bengayona umakhelwane do you think ubengabugayo ubungathandana naye kube awunabo lobudlelane ninabo njengamanje would you think ugayo right ukuthi bungamnika ithuba? Yeah ngoba ngimazi ngimjwayele hlasimpe omunye umuntu othanda mhlawumbe umuntu onjengalo othanda mina yeah
Mntase musukuyeka indoda ngenxa ye stop nonsense. Stop that nonsense. Po. Okay, ngiyadlala but seriously, musukuyeka indoda right or just because nomakhelwane angithi leyo nto mina ngokubona kwami leyo nto iyona engenza ukuthi relationship yenu ibe right inzwana ngoba uyamazi unjani mediniwe sekwambona mayilate emsebenzini sekwambona mayine stress uyazi ukuthi mangabe kubusy kubo mhlawumbe kunomsebenzi egcekeni may under pressure njani lapho uyamazi lo muntu and uyamazi ukuthi already uguy all right usumbonile ukuthi mhlawumbe ama girlfriend akade emvakashela emayijola nabo ubaphatha kanjani lapho uyamazi. So I don't know man, angihlohli phela ngisho ukuthi yenza njengoba ngisho mina, but I think ungafambuli indoda right just because umakhelwane, because ekupheleni kosuku anibona bandawonye ngamane umqome mase ya move relocate ohlala kwenye indawo khona kuzophela ubumakhelwane. Just saying. Angisho ukuthi ngithini but ungayeke amadoda awekho manje aphelile ayachitha ona amanye ayabulalana mancane ke vele abantu besilisa emhlabeni, so laba abawu10 abakhona bashelayo aba right amfambuli bawumthatha. Ngiyacabanga usumakhelwane usuqobe emshadweni wakhe ngoba umiyekile amthathe intokazi akumeme emshadweni angisho lapha ufana uthi usisi wakhe uwe lo nosisi bakhe niyaqoba lapha etendeni inqobo carrot uqobela imama but it's fine. But wena uzizwa unjani ngoba usumtshelile ukuthi ufila kanjani? Hayi khona bese umthwalo emahlombe kwalento bengazi ukuthi ngizoqala ngaphi ngiyibeke kuyena yabo ngizizwa nje ngathi khona umthwalo wehleli nawe uzokhona ukuthi ke noma bengazi wena benginovala ukuthi ngempela uzizwa kanjani ngento le kodwa ngicela ukuthi ke nawe uzokhona nje bese ngisho uzokhona nawe mhlawumbe ehlaziye ngalendlela le engicela ukuthi kumele ehlaziye ngakhona ngoba ngempela uqiniseka ukuthi abafana abancane manje noma izinsizwa ngempela ezazi ukuthi mhlawumbe sifuna njengami sezincane nje manje yabo kumele ukuthi nayo ithuba engamele ukuthi ithuba kumele elibukele kude leli yabo. So yilokho. So mucabanga mase nibuyele emuva after the show le ukubuyela kweni emuva back to being ngomakhelwane, do you think kuzoba awkward or nizokwazi ukuthi nibe cordial since senibile nalo conversation nje mucabanga mase nibuyele emuva izinto zizoba kanjani or wena ungafisa ukuthi zibe kanjani? Mina awukho ngicabanga ngaphandle ukuthi nje mina ngibona umkama amaphupho ngempela mangibona yena. So ngicabanga ukuthi ngempela ngiyafisa ukuthi naye ekhona ukuthi eyihlazile indaba le ekhona ukuthi ephume nespace sokuthi ngempela uyangipha lethu bengicela kuyena. So okunye nokunye ukuthi mhlambe kuzoba kanjani hayi angeke ngasho ukuthi ngempela kuzoba kanjani kodwa bengifisa ukuthi mhlambe ke ayixabene mhlawumbe bese ngisho ukuthi ayixabene ukuthi ngikonfesse imizwa yami nami le mizwa yami le inhliziyo ayiphakela nayo iyona inhliziyo ekhethe yena yabo ayithi mina. So engangibunga lelo hlelo ngoba bagcina ahambisana ngesicelo sami kodwa ngibone nje ngesithe kuyena. Okay, wena sisanda monibuyele emuva ngathanda ukuthi izinto zibe kanjani? Do you want to continue with just being ngomakhelwane aba right nibe cordial nikhohle le conversation ukuthi nibe nayo mhlawumbe uzothi masoshintsha umqondo ke bese uyamazisa uma ukuthi uzoshintsha or manje usuzombuka ngenye indlela since session usufila kanjani like going back home considering ukuthi osisi bakho bengakabatsheli nawe ubuka nje uma ucabanga uzothanda ukuthi wena izinto zibe kanjani ngoba usuyazi ukuthi uzizwa kanjani ngawe? Angazi ukuthi mina kuzoba kanjani but ngifila ngimsaba into eyikhulumile inzima kumina. Angazi ukuthi kumele ngibehave kanjani manje uma ngimbona since esengitshelele into angitshele yona. Okay, so ngisa confused nje nami and angazi futhi angazi ukuthi nakubo ngizongena kanjani. I feel like ukuya kubo kumina mhlawumbe kumele kuphele ngenxa yezathu zokuthi ngizolokhu ngikhumbula le nkulumo yakhe eshilo. So uma ngifika kubo angizukwazi ukukhuleka ngalendlela ukuthi ukukhuleka ngayiqaleni. Okay, no ngiyakuzwa, ngizohlonipha isinqumo sakho sithathile. Angikwazi ukuthi ngiqine just because I'd like for you guys to be together yabo egcineni kosuku lento le ingawe. So if uthi wena ukho comfortable for whatever reason kumele mina ngihloniphe lokho. So ngicela nje ukuthi with that said ngikubonge ngesikhathi sakho ukuthi at least ke ufikile wamuza ukuthi uthini wamlalela and angikholwa ukuthi umphoqile ushilo uthi angicabananga conversation. So ekumlaleleni kwakho awuzange mhlambe umdelele noma ukhulume kabi naye yabo izinto enjalo into enhle leyo because sometimes thina amantombazane sinakho ukuthi umuntu bangabe wena ungamthandi back usuzoba rude ke ufuna ukumbonisa nabantu yabo. So I'm glad you didn't do that. Thank you so much for your time.
ngabe ubhizi wenza ezinye izinto but you are here yabo, so I appreciate that kakhulu. Angifuni kube ngazathi mhlambe angikuboni angikuthathi serious yabo, so ngiyabonga isikhathi sakho, ngiyabonga ukuthi umzwile ubafo. Going forward ngiyathemba ukuthi nizokwazi ukuthi eventually ngigcine seni right, ngisho kuthiwa awumnikeza ithuba but nikwazi ukuthi nibe yilabo makhelwane ade nibeqaleni, ningaphazamiswa ukuthi uconfessile yabo. But ke phela izinto sometimes idinga isikhathi, so it's time will tell ukuthi nizomisa kanjani. Okay. But thank you for ukuthi sithembile weza kuthina. Ngiyathemba ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe izinto ezoshintsha indlela eziyizo, but ke umuntu osifazane ke sometimes siyasidinge isikhathi to process, to think, to yabo ithemba libulala ungalilahli nawe. Kusangenzeka nje mhlawumbe naye kuzohamba ekhamba ngoba usuconfessile, ngithi ngibekubuka nje ngobhuti. Kusangenzeka ngoba useyazi sizwa kanjani mhlawumbe nama feelings akhe azoyishintshela wona ngoba useyazi yabo. But ngenzeka ngashintshe phela ngazi, I'm just ngizama ukuba nethemba nami, ngizama ukuba positive yabo. Ya ukuthi nawe uzamile ingane engakhali ifele emvelekweni, at least usuyazi ukuthi ulephi and yabo. So nawe siyabonga kakhulu isikhathi sakho. Ngibonga. Ngicela ukunishiya ke bomakhi. Ayibandla igender yami ayizazi ukuthi ifunani, yabo nje amantombazana awazazi ukuthi afunani. Indoda eright asiyifuni, indoda errong asiyifuni. Umakhelwane simfuni, lapha iBhayibheli lisho kahle ukuthi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. But you know what, I'm so glad ukuthi at least they got a chance to talk about it, bekwazi ukuthi bethole way forward ukusuka la. Thank you so much for tuning in and being a part of tonight's episode of I Have a Crush on You. Remember, we are season 3, all thanks to you. Ithina abaphathi beplug abanikazi bama subscribers awu 100,000 njengobani. Thank you so much, it's been a vibe as always. Please remember to subscribe to this awesome channel right here on YouTube. Drop your comments down below, usitshela ukuthi uzizwa kanjani ngale episode, kushodeni, uthini go-Ayanda, uthini ngoNtsiko, uthini nje nge-Select Africa TV. And then while you're at it, remember to follow us on social media, and also if uthanda ukuba la kwi-camera la ngikhona nami njengamanje, then drop an email down below usitshela ukuthi uba lo mfunayo ofuna ukuthi sihlanganise naye. But this is how we call it a wrap from myself and the team, signing out. Happy Tuesday and thank you so much. I love you.